Umduduzi ufica umuntu wakhe ugcinile phansi on the floor, kuyacaca ukuthi inyama isihlukene nomphefumulo. Uyakhala-ke manje, sithandwa sami ungangishiyi. Esakhala kanjalo kuvelane kuvule kumnyango, kungene umuntu ofana ncamashi nogcinile. Athuke-ke manje umduduzi, athuke ukuthi kwenzakalani. Avelana athandaze, fire, fire. Madimoni kaSathane kwenzakalani, ngumzalwane mina. Nalo muntu lona avelane athuke, lo ongenayo ofana ncamashi nogcinile, ugcinile lo phansi. Athuke, aguqe phansi, akhala, athinta iy'nyawo, athi kodwa dadewethu, kade ngakugcina sesihlangana futhi nje, sihlangana khona namhlanje uNkulunkulu engayenza kanjani into enjengaleyo, kodwa dadewethu ungishiyelani, kwenzakalani dadewethu, dadewethu kwenzakalani. Hayibo, sebehleli phansi-ke manje, useyachaza-ke manje ugcinile, uthi hayi sithandwa sami akusimina lo, phela ugcinile ushadile nomduduzi. Akusimina sithandwa sami lo sedlulile emhlabeni, udadewethu umlilo. Athuke-ke manje athuke manje umduduzi uthi kanjani ukuthi wena unodadewenu ekuthiwa umlilo khoza ungakaze mina ungitshela ukuthi wena uyiwele, we-identical twin. Athi-ke manje ugcinile sithandwa sami into eyenzakala the time sikhula uma wamdisowna umlilo because umlilo bekahlupha kakhulu. Wathi nje ucela simcount out of impilo yethu because ubesekhathazile, besihlezi sidingiswa njalo ey'ndaweni ngenxa zikamlilo. Wasethi nje uma ucela ukuthi umlilo angaphinde ahlangane nathi singaphinde sihlanganise amehlo nomlilo, singaphinde sikhulume nomlilo because umlilo ubesekhathazile ey'mpilweni zethu. Emva komngcwabo-ke selingcwatshiwe shukuthi iwele likagcinile. Aqale-ke manje umduduzi anothise izinto angayi-understand ngowakwakhe. Abona ukuthi hayibo, selokhu kwashona udadewabo akasameshisi kahle iy'mpahla njengoba kade ey'meshisa. Phela umuntu wakho uyamazi kunendlela izinto azenza ngayo. Usephuza iwayini elibomvu kade ephuza iwayini elimhlophe. Hayibo, ngisho nasebusuku useyahona ugcinile into kade engayenzi. Imconfuse yonke lento lo umduduzi ukuthi kwenzakalani ngesithandwa sakhe emva kokushonelwa iwele lalo. Ake ngicela ukunitshela ukuthi mangabe belele umduduzi ubesenokuba namaphupho angawa-understand. Aphuphe kunomuntu omcindezele ebhavini. Uyamdrownisa ngekhanda lo muntu, and mengabe ethi uyambheka lo muntu lo ngathi umlilo, iwele likankosikazi wakhe. Futhi manje bayafana, aka-understand ukuthi unkosikazi noma iwele noma ubani lo. Sometimes athalele aphuphe bethosta iwhisky nalo muntu, kanti lo muntu lona iwhisky lamphuzisa yona uyifake upoison. Lamaphupho amshwaqisa iy'nwele khona emaphushweni umduduzi. Lapho on the other hand umlilo uyacelebrate nesoka lakhe. Uthi awusibheke lesiya sidwanyana impuphu, asiboni lutho, asisoli lutho ukuthi umkaso ushonile, umini iwele lakhe leli eliphilayo. Bayacelebrate ukuthi ey'nsukwini ey'ngengaki bazomframe umduduzi ahambe ayoboshwa. Mangabe sephakathi ejele khona umuntu abamplanele yena, lo muntu leyo uzofike amgudluze empilweni umduduzi. Maseke emgudluzile empilweni ugcinile uzobe seyakwazi ukuthi athole yonke into because i-death certificate ekamlilo kuvela ukuthi ugcinile usaphila, kanti ugcinile vele akasekho, umuntu okhona ilesigelekeqe lesi esiwumlilo. Shukuthi umduduzi imxake yonke lento leyo ukuthi unkosikazi wakhe usenza izinto ngendlela ehlukile, aze abheke i-Facebook profile yaleliwele leli edlulile emhlabeni umlilo. Ayibheke i-Facebook profile, ayithole i-Facebook profile yamlilo, amthole umlilo, ambone ukuthi umlilo bekanokwenza ivideo ekwenye ibar. Eyithanda le bar njalo uhleze kule bar. Le bar inama-strippers kule bar, ibar nje ebhizi ebuwelewele. Ake umduduzi aqashwe enye intombazane ehot, ayithumele laphayana ebar ukuthi ayihambe iyothola imininingwane ukuthi ubani lo mlilo, kwenzakalani ngayo, wagcina nini ukuza kule bar. Mangabe intombazane isisebhana, le ntombazane ethunywe umduduzi ithole iy'ndaba zokuthi hayi kade lani umlilo izolo ebar.
Umduduzi wahlanganisa u-1 no-1 waboshwa kanjalo umlilo owepretenda ukuthi abe ugcinile unkosikazi kaMduduzi. Waboshwa kanjalo-ke ugcinile. Useyambuza kuMduduzi uthi awungitshele kahle buyenzelani yonke lento oyenzile, umbulaleleni udadweni. Ugcinile aphendule ngokukhulu ukuyithemba athi mangabe sisasebancane mesizelwe nje ugcinile bekayiwele elihlakaniphile. Mina bekade ngiyiwele lumva kwezinye. Ngisho noma sisakhulelwe uma ubekangitshela ukuthi ugcinile bekakhahlela, mina bengingakhahleli. Bengithatha izinsuku ukukhahlela umazi abe worried, ahamba odokotela ayo-check. Odokotela basho ukuthi hayi lona uyaphila ukuthi uhlezi ecashe emva kwelinye iwele. Kwathi noma sesifunda sesingene ezikoleni ugcinele bekahlezi ethola ama-trophy, mina ngingaphasi kahle esikoleni. Ngokuhamba kwesikhathi-ke ugcinile kwafika la uma esengitshela ngqo emehlweni ey'nhlamvini zamehlo athi uyambona lo mntanami ugcinile uyena umuntu ozosikhipha enhluphekweni lekhaya. Uyambona ukuthi uphasa kahle kanjani, uyena uzothola ama-marks amakhulu akwazi ukuthi angene e-university, ngoba wena ngiboni ngisho nokuthi umatukuletsheni uzowuqeda. So ngifunda nje senginalento yokufeyila yokuthi vele uma wangitshela ukuthi umatikuletsheni angengize ngiwuqede, sengilahle ithemba. Kwasuka kumana waqala manje umama wangiphimpa out, angixhumanise nabonye obaba labo kube yibona abazonikeza umama imali. Kwenzeka uma athi ngiphanta imali yokuyisa udadewethu esikoleni ngoba uyena ozositakula kulona lolusizi lolu. Uma athi hayi mntanami okwesikhashana ngisho sengikhala ngingafuni ngithi ma ngizocontozela kancane esikoleni kuyoze kulunge. Othisha bathi angihlakaniphile kangako kodwa kancane kuyolunga. Uma angishove emadodeni wayengihukhapha nawo kuyiwona amadoda azonikeza mina imali ukuze uma athola imali yokuthi ahambise udadewethu e-university akwazi ukurejista. Achaze kumlilo ukuthi yena ubesene-stress, istress esikhulu kakhulu. Waqala manje wabhema onsangu ukuthi apholise ehlise istress egazini lakhe. Wabhema izinto wenza ukuthi nokuthi ezama ukuthi ehlise istress, aphuze otshwala enza ukuthi nokuthi kodwa istress singehli ngoba ntambama uma uzobe efike nendoda ehlukile ukuthi izongena ekamereni lakhe umlilo ukuze uma akheshaphi. Sho ukuthi manje wekheshapha before indoda ingene ekamereni likamlilo. Ake umlilo achaza ukuthi kuthe angaqeda ugcinile esikoleni, wangaqeda e-university ugcinile, kwasekuqhamuka wena Mduduzi. Wafika ugcinile wamkhokhela iy'nkomo, wena ninoma senihamba phansi phezulu nogcinile. Mina eyami indaba ayisangeneki, sekuthiwa ngihlazo emphakathini. Umanje usethi angibe yinto engaziwa, ngibe yinto nje engaziwa. Uma wangihlanganisa nelinye iginsa, leli ginsa langithatha ngenkani lashintsha iprovince, lahamba liyosebenzela kwenye iprovince nami lihambe nami. Sengiyintombi yegwinsa-ke manje ngiyalisaba leli ginsa, liyangishova ngey'mpama. Melikhuluma nje likhuluma ngempama, lifuna ube umuntu oqaqekile ophendula fast. Lapho uphendula fast kanjani ungaphansi kwengcindezi, ngaphansi kokantalala. Aqhubeke umlilo echazela uMduduzi asho ukuthi wagcine eqile laphayana kaSoka. Wagcina eqile kaSoka kuleyo province, wabuya wazoxhumana nosisi wakhe ugcinile wathi lalela mntakama, ngishadile-ke manje nenye indoda, mina indoda ayikwazi izothi ngumqambi manga, ungaze nje uzongimoshela umshado wami. Into engizokwenzela yona mina ngizokurentela i-room, ngikuthengele igrosa, uhlale lapho ungasondeli ngisho nokusondela eduze kwami. Aqhubeke achaze umlilo ukuthi ayi mina ngakubona kungcono lokho ukuthi umntakama uzongirentela i-room, angithengele igrosa-ke, angifuni nami ukuphazamisa emshadweni wakhe. Nami phela ngithole because ngacontributor umntakama ehamba eya e-university. Ngicela ukukutshela ukuthi noma bebehlangeneke nodadewethu benginyomfaka ukuthi nje ngizomosha umshado omuhle kangaka ngoba umana ebeka-benefita endodeni kasisi wami, wena Mduduzi, kusho umlilo.
Aloke echaze njalo ke umlilo aze asho nokuthi udadewabo ugcinile wafika ke walikhokhela lolo room inyanga yokuqala igrosa wehambe umuntu ozoyithenga igrosa wathi mangabe sefona umlilo sefonela udadewabo wathi wena awukwazi ukuphanta njengeindlela zakho zakudala angisho wena unonkiloyi uyaphanta hey umduduzi akayikholwa lento because not esakhe isithandwa ugcinile bengekayisho into enjengaleyo komunye umuntu but futhi uconfused ukuthi ugcinile uhide kanjani ukuthi unewele sho ukuthi iqiniso lingaba khona somewhere kulento kodwa akakholwa ukuthi owakho umuntu angaze abe aggressive kanjalo akhulumeke umlilo asho ukuthi so ugcinile uthe nje akasafuna ukumbona akayiphantela umlilo asho umlilo usilalela ke sengizotshela indoda yakho ke because mina yami imali engakufundisa ngayo ngiyayifuna sengizotshela indoda yakho ngiyiveze ngoba phela inkinga yokuthi ningakwazi ukungisiza ngingakwazi ukuhlala nani nina nomama it's because nisabela ukuthi umduduzi akangazi ugcinile ke asho ukuthi umlilo asho ukuthi ugcinile wami invite endlini yakhe wathi ubofika ngosuku olukuthi khona sizoxoxa nendoda yami aqhubeke kumlilo asho ukuthi ngithema ngabe ngifika lapho kanti ugcinile uphethe enye injection wathi ngale injection lena wangibophela esihlalweni wathi ngale injection lena le injection izokwenza ukuthi kube ngathi ushawe iheart attack indoda yami ngizobe sengiyichazela ke ngisho ukuthi udadewethu ushawe iheart attack sasemdisownile ekhaya because beka umuntu obed ichildhood yakhe yonke ehamba namaginsi ehamba nezigebengi kuyintombazane ehamba ilala isixabanisa nomphakathi sihambe sidingiswe endaweni wathi nje ugcinile uzokwenza lokho ake umlilo kachaza ukuthi naye wayilwela wakwazi ukugqantshula kulesihlalo leso eboshele kusona wayilwela iinjection wathi uzama ukumgxinya yena usisi wakhe kanti izohlaba yena ugcinile kuba uyena ke oshawa iheart attack uthi umlilo ngenkathi ifika indoda yakhe yena bekaphumile ethi uyofuna usizo uyozama iambulance ukuthi izozama ukuthi size usisi wakhe nakuke esethi uyangena ufica sekukhona indoda phansi waseqala ke manje eseqamba amanga because esesaba ukuthi uzoboshwa imconfuse ke yonke lento le umduduzi azabuyele endlini aqale phansi ke manje enze research asuke kwi-childhood kamlilo efuna ukuthola ukuthi umlilo ubani wephila impilo ekanjani esakhula ayike ama-findings ke awathola umduduzi wathola ukuthi nje umlilo was always a problematic child from ka-grade 1 esethola ngabantu efunda nabo and because isikole sabo sokuqala saseduze nesikole kwi-walking distance esethola ngisho nakothisha bebemfundisa ugrade 1 wathola nokuthi endaweni bayadingiswa because of umlilo baphinde bamuva kwenye indawo baphinde badingiswa because of umlilo kuthe mangabe sezimxakile sentshontshe imali yelinye drug dealer umlilo washontsha iprovince ehambe nelinye iginta ubuya nje ufuna ukuzoqala impilo yakhe kabusha ngokuthi azothola imali zakhe umduduzi ngokuthi abulala udadewabo apretend ukuthi udadewabo mangabe ke eseqedile uzobe sebophisa ke umduduzi afike umduduzi ejele adlule emhlabeni masetholifa akwazi ukuthi aqale kabusha impilo yakhe emva kokuthi umduduzi eyenzile iresearch yakhe wamnyeka kanjalo umlilo ukuthi abhadle ejele afele izono zakhe ngokubulala unkosikazi wakhe ugcinile wajabula ke umduduzi ukuthi ugcinile finally wayithola ijustice ayideservayo le story ke ngisenze ngecharacter ngisebenzisa igama lenye ye-family member commenta nje into eyangihlaba umxhwele ngase ngiyathembisa ukuthi ngizodedicate one of the characters egameni layo igama le character ke ugcinile Mlilo Khoza so this character is officially ugcinile Mlilo Khoza ugcinile ke is a troublemaker nje uyinkanakana yomuntu uyinkinga yomuntu umuntu nje okhoza ichaos that's his character mangabe kufunakala inkinga le kunogcinile khona kuzobe kunenkinga angisho ngibonile istory lesedlule sithi the culprit ugcinile ke yena was the one who was stirring the pot endlini she was
Askis, she was the culprit. So this character nje problematic character le khona yona uyinkinga yodwa unjengempisi egqoke isikhumba semvu. Angisho ukuthi ugcinile the family member she is like that, but like nayibona le character ibukeka izothile ngathi umama onesizotha, but ufana nempisi embathi isikhumba semvu according to storyline azobe edlala ogcinile. Buzz SA to all social media platforms. Family, ningakhohlwa ukuthi sithengisa incwadi Impi Yabomdabu isethunjini for abafundi bakaMatikuletsheni. Shukuthi sithatha incwadi ya grade 12 yesiZulu ebizwa kuthiwa Impi Yabomdabu isethunjini, sayishintsha sayenza imovie. Le ncwadi iyinkinga kakhulu kubafundi because iyoqhinto olukhulu kakhulu elu 288 pages. So thina sesivelane senza into elula, sayishintsha yaba imovie 3 hours 32 minutes. Kule video yethu noma kule movie yethu asikho isigameko esenzakalile encwadini esingasibalanga. Sibale nje zonke igameko umbhali akhulume ngazo encwadini. Le ncwadi ke iyabasiza kakhulu abafundi ukuthi incwadi bayi-understande kangconywana, bahlezi beyikhumbula because bayayibona i-character, bakhumbule into njengoba injalo uma bese kubhala ama-exams. Baningi abafundi sibasizile last year and even the year before last. Akekho umfundi ufundiswa yithina ongawutholi u-A because siyachaza sihlube udlubu okhasini. Mangabe umfundi-ke wakaMatikuletsheni interested, socela ukuthi usixhume on WhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu. Iyo lalibonene ey'torini ey'landelayo. Mncwancwa.